iSelect Africa TV update sawubona mbukeli, ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela. Igama lami nginguNhlaka. Kukhonjwe ngenjumbane uhulumeni waKwaZulu Natal ngezinye izigameko eziqubule isililo kulesi sifundazwe ngenxa yezimvula ezinamandla isiholele ekutheni kuphume izidumbu abantu bemuka namanzi. Umndeni wakwaLithuli egonjini eNdwedwe usola ukushiywa kwebhuloho lingaqediwe ukwakhiwa ngokumuka kwelungu lawo nomfula umdloti liya emngcwabeni wesihlobo salomndeni ngomgqibelo. Kanti kwesinye isigameko umphakathi owakhele inkandla ukhathazekile ngebhuloho eliwela umfula uthukela uma uya eMsinga. Uthi amanzi agcwala azafinyelele lapho kuhamba khona abantu nezimoto. Lo mphakathi ukhala ngaleli bhuloho nje kuke kwasabalala izithombe ezinkundleni zokuxhumana lapho kuvela umfula obudla magalane ulaka, amanzi esondela kakhulu lapho kuhamba khona abantu kanye nezimoto. Ukukhalisa kakhulu ukuthi leli bhuloho kalinazo izinsimbi zokubambelela, kanti umphakathi ucele iziphathimandla ukuthi zingenelele ekungenani liphakanyiswe leli bhuloho bese kwenziwa nendawo ephephile yokuhamba abantu. Kanti umnumzane umkhushulwa Msimango we-South African Weather Service uthe iKwaZulu Natal ithola izimvula eziningi ehlobo, okusho ukuthi abantu basezingalindela ezinye izimvula. Uthi ngisho ngabe imvula incane kangakanani, inkinga uthi izimvula uma zina umhlabathi umumatha amanzi amaningi okwenza inkinga ngisho sekufika izimvula ezincane. Uthi nayo encane ingazidala izikhukhula ngoba amanzi asuke engenanga phakathi emhlabathini. Okhulumela umnyango wezokuthutha kwaZulu Natal umnumzane Kwanele Ncanane uthe uma kuzokwakhiwa ibhuloho onjinela baye babheke isimo salowo mfula namanzi ukuthi angagcwala afikephi, okuyikhona okulawula ukuthi ibhuloho lizoba ngakanani. Uthe kodwa ngenxa yokushintsha njalo kwesimo nokuguquka kwesimo sezulu kwezinye indawo amanzi agcwale aze adlule ibhuloho. Kanti masiqhubekela phambili, kufezeke iphupho lesilo uZwelithini Ka Zulu esakhothama ngomhlaka 12 kuMashi wonyaka odlule kucacelwa iwundlu laso umntwana uSimakade nonkosikazi Lindiwe Zulu uMankosi emcimbini obusemtubatuba ngomgqibelo. Lokhu kuvezwe nguNdlunkulu wesilo uZwelithini uNdlunkulu Uthandekile uMandlovu ngesikhathi ekhulumela bonke uNdlunkulu kulomcimbi oqale ngombembeso waphothulwa ngezifungo zomshado. Ekhuluma kulomcimbi uMandlovu uveze ukuthi isilo uZwelithini sasilulangazele usuku lokuganwa komntwana uSimakade njengoba kwase kukhishwe usuku lwangoNdasa wonyaka odlule ukubopha ifindo likaSofa Silahlane. Uthe ngendlela imbubu eyabe ilufuna ngayo lolu suku yaze yabekela umntwana uSimakade imali ekutheni agcine iphupho lakhe lokuthi acacele. Ekhuluma kulomcimbi umntwana uSimakade ucobe izinyembezi wathi ukhumbula ngomhla ka-30 kuZibandlela ngonyaka ka-2020 lapho wahlala phansi khona noyise badingida izinto ezahlukene okubalwa kuzona nalo usuku lokucacelwa kwakhe. Uthe wakhuluma wajula nembube waze wayichazela nangesinqumo sakhe sokungabe ukhangezile kodwa azimele. Uveze nokuthi uyasekozela isinqumo sokusheshe afunde ukuzimela akwazi ukuthenga inyama angabheki ukuthi zingaki izinkomo ezikhona esibayeni sakubo. Uphinde wabonga isithando sakhe asichaze njengowesifazane onenhliziyo emnene okhonze ukwelula isandla kwabantulayo. Waphinde wababaza ubuhlakani baso wathi kuyahambisana impela nobakhe. uSimakade uphinde wabonga bonke abaphume ngobuningi babo ukuzobungaza usuku lwabo, ikakhulukazi amabutho abesuka ezinkalweni ezahlukene KwaZulu Natali. Izona-ke imbukeli sikuphathele zona osukwini lanamhlanje. Sithembisa ukuthi ngesikhathi esilandelayo sizoza futhi nezinye. Siyacela ungene epagini lethu Select Africa TV, ulike, usubscribe, uphinde futhi ucommente sizwe umbono wakho. Mina nginguNhlaka le iSelect Africa TV.